Lelo nothi bazalwane ngicela samukele umfundisi Ngubane naye eze ngaphambili simshayele izandla. The servant of the Lord, the brave women, abesifazana benesibindi abaphumela inkosi, simshayele izandla azafike egameni lika Jesu. Sengathi bena awe mise niyo konke
Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Ngiyabingelela umphathi wombono egameni lika Jesu waseNazaretha. Umfundisi uShonga, amen. Kanye nomama. Hallelujah. Glory to Jesus. Abifundisi bonke ibandla lonke lika Kristu egameni lika Jesu, amen. Ngiyayibonga inkosi bazalwane ukuthi nami ingihlelele ukuthi ngibe khona, amen. Ngihamba ke nendodana nendodakazi egameni lika Jesu. uNkulunkulu wethu bemuhle usithwalile saze sazofika, amen. Esasho ke umfundisi uShonga ukuthi cha ke thina sabozalo siyazalana, amen. Shunyeliwe ke ebusuku ubungekho sisi. Ngifuna ukusho lento ukuthi indlela esizalana ngayo, ngikhuluma intshumayelo yasebusuku uma edlula umfowethu lo, abafowethu abalamana nami kusho ukuthi ibone bebengangena kuwena. Khuluma nomuntu obekhona ebusuku kusho ukuthi siyazalana nje egameni lika Jesu, amen. Hallelujah. Ngokuhlala ke sengiseThekwini ngenxa yomshado la uNkulunkulu engibeke khona nebandla, amen. Ngiyamsaba kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngithanda yena yedwa, amen. Ngiyabonga ukuthi ngibe khona uhleze exoxa ngale movement, kodwa namhlanje uNkulunkulu wahlela ukuthi cha nathi sibe khona sizothokoza nabangcwele, amen. Kunezwi elisenhlizweni yami engithanda kubingelela ngalo, izwi lenkosi incwadi kaDaniel chapter 1. Asizokuyifunda kodwa nje ngizokhuluma kafushane lokhu uNkulunkulu akubekile egameni lika Jesu. Ngizwile ukuthi inkonzo esikuyona inkonzo yabantu abasha noma isungulwe abantu abasha. Hallelujah. Abantu abasha abanomthwalo wokushumayela ivangeli noma abanomthwalo wokuhambisa indaba ezinhle zika Jesu, amen. Lithi ke uma ulifunda leli iBhayibheli uDaniel chapter 1 lithi la kwathathwa abafana, kusho ukuthi labafana babethunjiwe. Ngiyayixoxa ngoba ngiyifundi, hallelujah. Kwabhekwa ukuthi akuthathwe kubafana bakwaIsrayeli okwabafana bozalo lezikhulu noma abafana bozalo bamakhosi noma lwenkosi, amen. Kwathiwa ke akukhethwe uhlobo lwabafana abahlakaniphile, abanengqondo, abanokwazi kwazini, abakwazi, abanamandla okukhonza endlini yenkosi. Kwathiwa ke laba bafana abondliwe iminyaka emithathu ukuze uma sebemiswa phambi kwenkosi babukeke beabafana abondlekile abagcwele kahle, hallelujah. Lithi ke iBhayibheli kulaba bafana kwakukhona abafana bakwaJuda noma abafana bozalo la kwaJuda, amen. Phakathi kwabo kunoDaniel, bayabalwa ke nabanye ofunda iBhayibheli uzobabala. Lithi ke wacela uDaniel ukuthi thina ke siyazicelela nje ukuthi singadli isabelo senkosi, kodwa inkosi isenzele umusa noma induna yabathenwa eyayibekiwe, sidle nje imfino siphuze namanzi, ibuku ukuthi kuzokwenzakalani. Uthi verse 8 uDaniel bazi nqumela noma bazikhethela ungazingcolisi ngesabelo senkosi. Khumbula laba bafana bathunjiwe abekho ezweni labo, hallelujah. Bathi angeke sizingcolise ngesabelo salelizwe noma sasezweni esithunjwe kulo ngoba thina asibona abalelizwe, hallelujah. Thina kukhona la esiphuma khona
kukhona ekhaya asikwazi ukudla noma yini ezweni esithunjwe kulo, ezweni esingalazi. Lithi iBhayibheli bafumana umusa enduneni yabathenwa, kodwa yakhala yathi igama lami noma impilo yami bazoyifaka engozini. Batho Daniel no ake usiyeke ubuke ukuthi kuzokwenzakalani kithi. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli bahlala abafana sashaya isikhathi ukusho ukuthi yaphela leminyaka okukhulunywa ngayo. Kuthiwa bathathu abalethwa phambi kwenkosi babukeka bebahle kunabafana kade bedla isabelo senkosi. Okusho ukuthi uma usendlini kaNkulunkulu kudingeka umuntu ozosinqumela ukuthi noma kudliwa mina kunento engazi ukuyidla. Khona hamba nami kusho ukuthi uma usumntwana kaNkulunkulu into ebalulekile athi uMpostoli Paul encwadini yabaseKorinte chapter 2 athi angikwazi okunye kodwa nganquma ukuthi ngiyomazi uJesu. Okusho ukuthi into abamba umuntu nakulezi insuku ubanjwa nje isinqumo, sinamandla isinqumo, ngoba noma ingqondo nenyama yakho nesandla sakho sithi thinta, kodwa isinqumo siyavuka ukuthi mina nganquma ukuthi angikwazi okunye. Inamandla lento, haleluya, yokuthi usinqumele nje uthi noma bangathinta abanye abafana kodwa mina ngikwazi ukuthinta, ngoba mina ngithunjiwe la, angikho khona la ngiyakhona, likhona izwe la ngiphuma khona engiyobuyela khona futhi. Thina sibona bala kukhona ekhaya, haleluya, uma sila sithunjiwe kodwa likhona ikhala siyakhona. Awubangcwele basidinga abantu ensukwini zokugcina bathi zikhona izinto ziyadleka futhi ziyathandeka, kodwa thina siyanquma ukuthi no asizukuthinta. Kuyafika ukoma, iyafika indlala, kodwa noma kukhona kodwa thina siyanquma ukuthi asikwazi okunye, siyomazi uJesu abethelo siphambanweni. Besidinga uhlobo lensizwa, besidinga uhlobo lensizwa, besidinga uhlobo lentombi, besidinga uhlobo lomama athi bekhona abantu emhlabeni kodwa sizukuyingcolisa. Thina sanquma, haleluya. Shalom umpostoli izandla bazalwane egameni lenkosi. Shaya izandla bazalwane in the mighty name of Jesus. Oh hallelujah. Oh hallelujah.